Sizokhuleka ke namhlanje engelosini emfihlakalo. Cela noma engawubani owakwanyathela eduze kwami noma weza esigodlweni wazonikelela umsebenzi. Namhlanje wonke loyo muntu kuzobizwa igama lakhe kubizwe konke okwakhe kulezibani. Nangabe wakwafike wanyathela wathi ucela isibusiso noma kuma-comment kwinyanga yeshumi wathi mkhulu ngicela ungikhulekise umsebenzi ngicela umsebenzi namhlanje ngizophendula leyo comment yakho nangabe unosizi uyakhala uyafisa ukufika kunyanga yeshumi akwazi ukufika namhlanje ngizobe ngizophendula ukuthi inyembezi zakho ziwubusuku nemini baningi abazophendulela imisebenzi baningi abazophendulela izinhlanhla zabo baningi abazophendula ukuthi behambe lapho ababizwe khona kukhanye baningi abazophendulwa nangabe mhlumbe bowuthandaza uthi nyanga yeshumi ngisize namhlanje uzophendula ngikhulekisa abangasebenzi ngikhulekisa abasikhalayo abasesigodini sosizi ngikhipha zonke idalwa zakini ezaboshwa ezimanxema ubovu ezilwa phezu kwakho zilwa zithi ziyavala ngithi kulezibani ngizocela ukuphendula wonke umuntu celo semfihlakalo hambela ngisho nothi ufuna umsebenzi celo semfihlakalo hambela ngisho nothi akasebenzi namhlanje mkhanyisele iy'ngane zenu ey'bhalayo ko-matric ezizoqala ukubhala ngithi namhlanje uhambo lobo alube luhle ngizokhulekisa esekubekiwe ukuthi ithuna lizoba khona kubamuzi ungakashawa uDisemba ngizolivala lelo thuna ngithi zonke izitha zakho ezilwa nawe ubusuku nemini ngithi namhlanje ngithumela ingelosi enamandla ngithi makakhanyise uNkulunkulu makadedise ubumnyama makasusa izitha phambi kwendlela yakho nangabe khona owakuzwisa ubuhlungu noma wakulimaza ngothi namhlanje ngithumela ingelosi yemfihlakalo ayiyongiphendulela ayiyongilwela ngoba ngiphethe nezikhali ngiguqile ngithi ngelosi yemfihlakalo phendula imithandazo yabo phendula ukukhala kwabo phendula ukubalisa kwabo ngiyakuthuma ngelosi yemfihlakalo ngiyakuthuma njengamanje abafungelwe emgwaqweni nangebhamu nangembese abanye bathathelwa iy'nsila zabo zayosetshenzwa ngithi namhlanje esigodini sosisi ngikhiphe iy'dalwa zakhe lo muntu ngithi kulezi ibani ngizokhulekisa umuntu odinga ukukhanya osebumnyameni aliphume igama lakhe ngiyovakasha ngisho nangezibonakaliso ngengelosi ngimkhiphe nangabe khona ofakwe ebumnyameni namhlanje liyophuma igama lakhe nangabe khona owasetshenzwa liyophuma igama lakhe nangabe khona owayebiziwe ukuthi impilo yakhe ayisoze yakhanya namhlanje ngiyahamba ngiyophendula Lithi mabizo sabele sithunywa sasezulwini. Khanyisa Nkosi yamakhosi. Khanyisa ngelosi emfihlakalo. Khanyisa ngelosi yamakhosi. Khanyisa ngelosi emfihlakalo. Ngiyolwa njengamanje. Zikhali zobaba omkhulu. Hambani niyonqoba zonke izitha abanazo. Ekulaleni kwabo nasekuvukeni kwabo labahamba khona bavikele. Oke wabona ividiyo yenyanga ishuma akathola ukuphila okungaphakathi. Kodwa isitha kumina akayongiphendulela uNkulunkulu. Engiphendulele ngemfihlakalo. Ngoba ngilwi naye mina ngilwa nemoya elwa nabantu abamnyama ngithi njengamanje ngizocela ukukhanya ngithi kulezi bani nginikelela bonke abantu entabeni zokukhanya nasemanzini ukuba bephumelele inkosi izibobusisa ngelo semfihlakalo uyabona u-apply khona uzobizwa nangabe uyafunda uzophasa esikolweni nangabe bowubhala uzophasa esikolweni nangabe usenyuvesithi uzophasa lapho khona nangabe bephambana iy'fundo zakho ngithi ayiqaqeke njengamanje ayivuleke inkosi ibusise.